Show my face, it's your boy Small Kid Ghost. Welcome to my channel Blind Date. Season 1 episode 1 bamba game namuhla. Okay, not nanmus. Loya first role la Blind Date asitshelana magama. Yabo. Asitshelana magama ya. Okay, ngicala ngalabo ngana. Yini lo ithandzayo ngentombatana? Yini lo ithandzayo? Personality kala, beauty next. Then the rest I stubborn. Dobona ne. Yini lo ithandzayo ngemfana? Yini ithandzayo ngemfana? It depends ukuthi na unjani. Angivani ma fat boys, tidodla. No, angithanzi. Buhle hayi busho lutho. Abusho lutho ne. Shokuthi wena yonke insipho yawazi. No, ayikuthi yonke insipho yawazi. Ngisho uthanda like ukuthi tidudla nethi ukhipha tona kuphela ngale nawo nanginga. Yeah, nemfana mina thanda elibhaba. Oh, Bro, why are you crying? okay, yeah. Yeah, ne. When what do you bring on the table? Everything she desires. If you treat her kahle, nami ngimtreat her kahle. Oh, mthatha. Yes. What do you bring on the table? I bring ubutse on the table. Yeah, ne. Yeah, ne. Manje ngasinto fanele. Ngikakubuta lo since umreyithanga ngiyana top 10 wena mawumuva ngevoice. Solid 7. 7. Wena umreyithanga ka top 10. Ngimrate ngoba ngimbona. Kaneta 5 minutes yabona khulume yabo. Mbutane ufuna kubutana kona yabo. 5 minutes anginankinga kabani. So another 5 minutes. Are you allowed to remove? Don't wait for don't tell me. Wasa khuluma. Ubutana ekefonto idetsanga. But it's like bold. Wasa. Nama ngibona. Sonze ngibona nela. Nekukhuluma wasa. Hello. Hi. Jen. I'm good and you? I'm also good. Okay. Isikonje batashidani magama ne. Okay, so if I'm asked, what are you looking for emfaneni nekhaya? Mfana. Mfana nginika imali. Chelete hle. Please now. Those who are Man. Okay, so you don't care about love. I do. But ngina-but lapho sentence yakho ayiphelelanga. Nokhulume phasi. Ngithi ngina-but sentence yakho ayiphelelanga. Akunabathi. Oh, you care about love, but then imali. Both. Cala imali kahle kahle bo. Yeah, man, confess. Money will never hurt me. Okay, so ngithi ngifana ukhetha. Anine. No, but then mfana ukhetha for a reason. That means you know something ukuthi uyenda ukuthi akhethe ekugcineni. At the end of the day ngikamana akhethe nje. Ngeke ukuthi ufuna ngiphendule ngithini lapho. Welani. So kwashela. Yeah, ne. Yeah. Mariam Mtsanza lo. Senze umveli. Ngidla khuluma ngaye nje. Na precise so right. Mtsanza lo senze umveli ma. Ngimthanza ngimbona. Ready mara for kubonana. Yeah, I'm ready right. Okay, mangithi 3 ngikhipha ama mask evan. Masolo nibukeli. Kodwa bukeli. Uthi sentence wasibuka kuphi? Bukali. Man, Buka washo. ngiyihlola. 1 2 3. Man, whoa. Okay. Money in bed. Okay. Money in bed. Okay, money into lunch. Ngicakubona. Umreyithanga out of 10. Solid 7. 7 mg. Wena umreyithanga out of 10. Ngathi okay, akabhori ngamrate
8. Ngeke choose nansani wena. No, akasijuice nginatheka. Nginathi juice futhi ngathi cold drink. Uyasebenza ne? Ngiyasebenza. Ngisebenza. Awusebenzi. Le cold drink maye uyithola ku. Kuye phela. Kumthengele le cold drink kumbe nguwe le cold drink. Ufuna imali akafuni contract lo mveli ufuna imali ngithanza imali ngizama ama cold drink ngayimi kancane. Uyasebenza? Uyasebenza? Hayi angisebenzi. Akasebenzi maye. Utaka ubuya umsebenzi mina. Oh kahle hlolo ufuna imali. Ima. But then imali uyithola ungasebenzi. As long ifikile kimi. Kuthi uyithole njani? Man. Bakubheja mara. Bakubheja ngamalini. Ish, kala labo ku 1000 yabo. Unona 50 rand lokota. Okay ke ungombheja ngamalini wena ngathi ngiyarombheja. Depende ngengcondo ngabe ingcondo ngasebenzi na 5 rand yamuntu. 5 rand uacha. Ngengcondo manje ngisho ukuthi ngengcondo emuntu. Ngabe ingcondo ngasebenzi ngiyokuphemula ngengcondo yakhe ngasebenzi imali ungakuyenda lokho. Yep. Mina ngisengimdala ngithatha imali uyifake emgwedzini ngini. So yeah, bitu relationship Mara shokuthi musi yabona into enivela ngeke isebenze kahle kahle. Angeke vele nawe uzusho kahle. 2 hours later. Bona musene ngono. Chalate. Akunakinga. Please follow my channel. It's your boy Small Kiru Coast aka Vulela Msangano.